Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, ngizokhumbula ukuthi ngale insuku ezedlule, kule insuku nje ezedlule kuleli viki, siye sareport indaba kaSisi wethu uNtsiki Mazwai. Mayelana neposter bekayenzile ukuthi uke wathola i-email esho ukuthi uyafuneka eCuba ukuze bafuna ukutranslate ama-poem wakhe, inkondlo zakhe, bazibhale ngelanguage yabo le abayisebenzisayo. Wachaza ukuthi cha bamcontactile kutheke mase befikile la eSouth Africa base bethi baphinde bamcontacta futhi bemazisa ukuthi banenkinga neoffice lika minister uGayton McKenzie ngoba lingibanika inkinga lingavumi ukuthi abe yingxenye yabantu abazoya eCuba. Kanti uminister uGayton McKenzie wathembisa uNathi ukuthi ngempela uzomenzela isu akakwazi ukuthi akhale kanje futhi aliki artist elizosokola yena esewuminister. Kwaba into enhle kakhulu. Wakhala kuSisi wethu uNtsiki Mazwai ukuthi lento eyenzekile ayikho fair. Waze wabhala ke wenza ivideo wabhala ku-X waresponda ke uminister uGayton McKenzie. Waresponda la athi khona uzomusa ecourt ngoba akakwazi ukuthi adicilele igama lakhe phansi kanje. Into efuneka yenze nje uNtsiki Mazwai akakulethe ubufakazi, akakhiphe ubufakazi bokuthi uinvitewe eCuba, mayiqeda lapho ebese emthumela. Ngisigcineke uNtsiki Mazwai ewumuntu ofuna i-email ukuze ezoyithumelela kuGayton McKenzie, ezomthumelela wonke ama-conversation, communication abenayo nabantu baseCuba. Sigcine lapho okunye besingakakutholi kodwa namuhla ngenhlahla ngithole iletter ebhalwe nguye uSisi wethu. Ake siqale sikhumbuzane ukuthi yayithini tweet noma singeke sisabuyela kwivideo yakhe uNtsiki Mazwai kodwa sikhumbuzane ukuthi konje tweet le ayeyibhalile leyazi yenza ukuthi uGayton McKenzie azathi cha sengizokusuwa manje ngendlela osuwenza ngayo, ngizokusenkantolo la kuzofuna khona ukhiphe bonke ubufakazi bakho ubeke etafuleni ngoba lento yenzayo ululazi igama lami. Yena waba umuntu ofuna i-email. Ikhona ke letter ekhishwe nguye uSisi wethu uNtsiki Mazwai. Ngifisa ukuthi sikhumbuzane lapha emumva ukuthi konje ubetheni ebese sithatha ke le letter esikhona manje. Kodwa ngiyacela before we go further ngicela usubscribe ku-channel, ulike i-video, ushare ku-comment yakho la ku-comment section. Ongitshela nje ukuthi wena ubona kanjani. Ngiyafisa ukuzwa umbono wakho kulolu daba ngoba baningi abazwelene nayo uSisi futhi bayibona ukuthi lento eyenzeka kuye ayikho yinhle. Iyangihlekisa ke indaba yakhona kodwa ke ngizoyidedela nje manje. Ngifisa ukuthi ngibuyele emumva kancane ngicaphune lapha ya bese sijampela kule letter lebhalo uSisi wethu ezosiclarifyela ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba fanele masimthuka uGayton McKenzie simthukela iqiniso, somthuke kufanele. Funa futhi mangabe simsolele iqiniso, simsole kufanele. Nansi ke tweet le yayibhalwe uGayton McKenzie wayeseyaphendula uNtsiki Mazwai ithi wenze ama-allegation serious kakhulu against mina. Lawa athunaza isithunzi sami ngizokusa ecourt la uzoba khona nethuba elihle lokuthi ukhiphe bonke ubufakazi. You've gone too far this time. Uthi please poster i-invite evele eCuba. uNtsiki Mazwai mayiphendula uthi ngiphe i-email address yakho khona ngizokuthumelela yonke i-communication. Gayton mina ngizange ngithunaza isithunzi sakho kodwa manje wena uzama ukungibhulisha ukuthi ngithule. Ngithumelele i-email, mina ngakujabulela ukuthi ngikuthumelele i-communication. Ungiphe nabantu abakwi-PA list yakho so sizokwazi ukuyixoxa le ndaba. Nansi ke le post esigcina ukukhuluma ngayo. Abantu abaningi bebeyizwile le post futhi bathi bayafisa ukuthi uma sengitholile information eseyivela kuGayton McKenzie esethumelile uNtsiki Mazwai ngibuye ngilethe update. Iyona update ke le engithi angiyilethe namuhla ngoba ikhona iletha yakhona nansi ngifundeka kanje. Incwadi le ibhalwe ngomhla ka-19 February 2025 njoba kulwesithathu. Ibhalwe uSisi wethu
uNtsiki Mazwai, iphuma kuNtsiki Mazwai Media. Ithi apology for recent post. Ifundeka kanje: uthi ngicela ukuba ngixolise ngepost engiyenzile. Ngithe mase sengicabangisisile ngarealize ukuthi lama comment engiwenzile bekungafanele ngiwenze ngoba akhanda i-confusion. Kodwa inhloso yami bekuku-express frustration. Ngiya-understand ukuthi i-statement esinjengalesi siya-misinterpreteka futhi siyadamaja. Ngalokho ngiyaxolisa. Futhi ngiyasibona isidingo sokuthi ngicabangisise, ngibe responsible uma ngabe ngixoxa indaba ezisensitive, especially uma zifaka abantu abangama-public figure noma osaziwayo and ne-industry e-important kuma-process. Ukuqhubekela phambili, ngizokwenza isiqiniseko ukuthi ama-comment wami ngiyawakala futhi anenhlonipho. Ngiyaphinda futhi ngiyaxolisa nganoma ngabe ibuphi ububi engibenzile, ngiyaxolisa. Esikhathini esizayo ngizoyicabangisisa into uma ngaphambi kokuba ngiyibhale. Ngiyabonga for uku-understanda. Obhalile uMiss Nontsikelelo Mazwai. Iyona incwadi le ebhalwe usisi wethu uNtsiki Mazwai. Engikuqaphelayo-ke ngencwadi ukuthi abasayikhuluma indaba yaseCuba ukuthi kwenzakaleni. Ngiyacabanga ukuthi uminister umcelile ukuthi hayi ngoba usedicilela igama lakhe phansi, abantu abasezukumbuka ngendlela abambuka ngayo, akaxolise bese bezokwazi ukuyilungisa indaba yakhe. Ngoba ukuba usisi ubexolisa ngoba ubemsukela uGayton Mackenzie ubezosho, kodwa uxolisa ngoba uGayton i-public figure. Uyakubeka nje impela ukuthi lento elimaza isithunzi sakhe ngenxa ukuthi i-public figure, kodwa ubekushiswa i-frustration. Kodwa ngikuqaphelayo ngencwadi akaxolisi ukuthi lento ayishilo ingoba ingamanga. Ngaleso sizathu-ke kusho ukuthi kukhona indlela abazoyilungisa ngayo. Uma ngibona incwadi enje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uminister umthumelele usisi usisi wasiyamthumelela i-communication, babona base bebona bazoyilungisa kanjani, base bethi okwamanje akasala usisi esexolisa enzela ukuthi isithunzi sika minister singadicileleki phansi, angakhulunywa kabi. Kodwa nje bengithi angikuclarify ukuthi usisi akaxolisi khona ukuthi uqambele uminister amanga, cha. Ukhuluma ukuthi usisi uxolisa ukuthi usebenzisa amagama amabi apenda isithunzi. Kodwa lento yaseCuba akakaguquki kuyo ngoba phela ngabe ushile encwadini. Kodwa uxolisa ngoba uminister uyi-public figure. Yilokho bengithi angi-update odabeni likasisi wethu uNtsiki Mazwai. Ngiyacela ukuzwa ukuphawula kwakho. Ngale kwalokho mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.